Kungenzeka ukuthi ukulindwa futhi ukulalelwa kwecala lenkohlakalo elibhekene naloyo owayengumongameli wezwe umnumzana uJacob Zuma kanye nenkampani eyakha izikhali yaseFrance ityala ukuqulwa kwaleli cala eselidonse iminyaka bekulindeleke ukuba kwenzeke ngesonto eledlule kepha kungakapheli ke isikhathi esitheni ithimba labameli elisha likaMnumzana uZuma litshele inkantolo ngeledlule ukuba lihlose ukufaka isicelo sokuthi kuhoxiswe umshushisi waleli cala uAdvocate Downer. Yize abameli baZuma bengakazibeki ke izizathu zalesicelo kepha ngaphambilini ke uZuma uke wazwakalisa ukuthi iNPA isebenzisana ke nabathile abafuna ukumbona ebhadle ejele. Ungodi wezomthetho uthi kuzoncika ekutheni umnumzana uZuma ubeka buphi ubufakazi ngalesicelo sakhe sokuhoxiswa kukaDowner njengomshushisi. The prospect of success it depends mainly on the merits of the case and the evidence that the defense will provide or will table before the court. Because remember, some of the issues were ventilated before. The success of their case will be entirely based on the evidence that they will bring before the court to support their application. Encwadini yaZuma ke efungelwe namanje usamile kulokho ake wakubikela inkantolo ngaphambilini. If he is going to appeal whatever decision that comes out of the Pietermaritzburg High Court, then this matter may take to almost a year to get to the trial stage where the facts and the allegations will be ventilated. Akukacaci ke ukuthi umbuso uzokube usukulungele na ukwenza ezawo izethulo ngolesithathu.